Okay. Siphinde siqhubeke ke nodaba lwethu sisalandela lona udaba lalapha ekhaya kwaXulu. Sizoke sikhulume nomfowethu la uMashimane. Ozoka silandise ke njengensizwa ekhona endaweni nangaphansi kombutho womkhonto wesizwe. Izoke isilandise ke lensizwa soke sithi kudlana nje indlebe nayo isilandise ngodaba olwezeke lapha ekhaya ukuthi ke njengoba udadewethu beke wasilandisa ngaphambilini ubechaza njengodaba naye ezwe etshelwa ngalo ekade semsebenzini. Umfowethu ke njenganomuntu okhona endaweni obe wabanye babantu abathe basondela uma bezwa ukuthi kunento eyenzakalayo uzoka silandise ke mhlambe umfowethu ukuthi ngabe yini ebeyenzakala lapha ekhaya lakwaXulu. Mfowethu siyakubingelela siyikhaya TV. Yebo ninjani? Siyaphila mfowethu, mhlambe uzokusilandise nje mfethu kafushane uzozisho nje la kulombhobho wami ukuthi wena usibanibani wakasibanibani. Bese kusilandisa kafushane ukuthi njenganomuntu okhona endaweni, mhlambe ke kulesi simo esehlakalele lapha ekhaya ngabe bekwenzakalani, kwenzakale kanjani nize nigcine nisondela phakathi kwekhaya lakaXulu. Angibonge ngiphinde ngibingelele. No, okwenzakalile la kube ukuthi ngithe ngomgqibelo emini. Ngathola umbiko. Ngizoba mfishane nje ukuze mhlambe ngingeze uba mude kakhulu. Ngathola umbiko ukuthi naku kusha. Kushunqa intuthu ngala komakhelwane. So masiphuthuma ke siyobheka ayisafika ngempela kuyasha. But okufike kwenzeka esikufice sekwenzeka kube ukuthi umlilo usumningi ngaphakathi. Asisakwazi ukuthi sibe nendlela yokuthi singene. Okube inkinga kakhulu nokuyinkinga kakhulu endaweni amanzi asinawo. So amanzi mengekho endaweni indlela yokucisha umlilo ayibanga lula ngoba umuntu obekhipha amanzi bekhipha ibhakede lamanzi awasebenzisayo ngaphakathi endlini. Bese singakwazi ukuthi siye empompini siyovulela amanzi ukuze sizokwazi ukucisha. Kwaukuthi ke nesikhathi esifike kubonakale ngaso. Kubonakale sekukubi sekungasakwazi ukuthi kube khona ukungeneka endlini ngoba ukusha kwendlu ishe nje kwangaphumi lutho. Okube kubike nokubhlungu okwenza kusagcina sonke kuba nokuphatheka kabi nokubuka izinto ngendlela yokuthi isimo sangapheki kwethu sonke kube ukuthi besazi ukuthi endlini ngaphakathi kukhona umuntu omdala ugogo. So ugogo ogcine ethulele khona waphelela khona ngenxa yomlilo. Ukuzama ke imizamo yezicishamlilo ukuthi zizolekelela. Sizamile ukuyithinta kwaukuthi alibanjwa ucingo eli kulaba. Namaphoyisa sazama ukuwathola nabo bonke kube late but icishamlilo igcine ifikile. Ngoba amaphoyisa agcine kwazi ukufika early neyicishamlilo kube umetro. So obungaqondeneke wona nomsebenzi kodwa ukwazile ukuthi ufike kwase kuthi icishamlilo nazo ifike seyicisha kwaukuthi vele umonakalo osuwenzekile akusekho ukuhlehla sekuvele sekunakele bese kunakele ngalenkathi kufika icishamlilo. Yilokho kwenzekile ngoba usiso bengekho esetohweni okuyena ozalwa isalukwazi ugogo. Kube ukuthi sibese simfonela simcela ukuthi aphuthume asondele ngasekhaya. Lapho kwaukuthi vele konke sekonakele. Yilokho nje okwenzekile. Kube kubi kwabhlungu kakhulu okwenzakalile. So sizamile kwaukuthi kube ngapheki kwethu sangakwazi ukumsiza. No mfoka Mashimane ngiyathola la uma usilandisa ukuthi uyakubalula udabeni olubekayo ukuthi inselelo yokuqala enizitholeni bangaphansi kwayo yokutholakala kwamanzi for ukucisha umlilo ebenubona usudlobile phakathi kwekhaya lakaXulu. Inselelo yesibili eniye nahlangabezana nayo ukuthi ke kutholakale ke laba ke abeyicishamlilo namaphoyisa ukuthi basheshe basondele. Mhlambe mungalinganisela ukuthi ekufoneni kwenu nifonela abeyicishamlilo ukuthi basondele kuye kwaba isikhathi esingakanani ukuze bafike. Nakuba ngoba phela umuntu bebhizi bengithi ngifona ukuthi ngiyalekelela ngalapha athi nje kuthathile isikhathi ngoba ngize ngafonela abanye kwayibona abayongisiza ukuthi babafonele so bese sifona sibaningi but kusithathile isikhathi esingapheka 30 minutes ukubafonela ngoba bafike nje umlilo sekucaca ukuthi hayi bese becisha vele umlilo vele osucishile nathi sesibonda hayi sekuthi sesilinde wona umlilo ukuthi uyaphela ngoba bese kuphelile.
No, siyabonga kakhulu ke mfoka Mashimane. Siyabonga mfowethu ngodaba nanokuthi ke ukusondela kwenu njengomakhelwane nizosondela esimweni esinjengana lesi esenzakalile nemizamo enithena izama. Siyabonga sitshengisa ukubambisana nomakhelwane noma ke sizwelana nathi nesimo ngokwendlela esenzeke ngakhona. Futhi ke ngithanda nje ukuthi ngiphinde ngiphakamise ukubonga nakubona abantu engibabonayo bethe basukumela phezulu uma beza ukuthi kunalolu daba olunjengana lolu olwezekile kulesi simo salamakhaza ke esiweza ukuthi impela cha aqaqambisa umkantsha. Kodwa ke sizothi ke kulesi simo esinjengana lesi zikhona izinselelo zibakhona ekutholakala kwabantu efanele basize. Ey'ndaweni esihlala kuzona amanzi ayaswelakala ukuthi abantu bakwazi ukuthola amanzi. Sinenselelo enkulu ke kuleyo nto yokuthi kutholakala amanzi njengoba nizwa ukuthi abantu bagcine la bekhipha amanzi abo okupheka endlini bezama ukuthi kucishe umlilo. Nokufonelwa kwey'nsiza lezo ukuthi zifikelele eduzane kuthatha isikhathi ukuthi bakwazi ukufinyelela. Engicabanga ukuthi nabo ke abasemagunyeni kufanele basondele bakwazi ukubuka kulezo zimo ezinjengana lezo ukuthi kulekelelwa kanjani ezimeni ezifana nalezo. Sizwelana ke kakhulu ke nomndeni sisazoqhubeka ke nokulandela lolu daba olwenzeke ekhaya laKaXulu. Siyabonga kakhulu kubona bonke abathe basondelela eduzane. Mhlambe ke sisazoke siphinde sixhumane nomunye umfowethu kubona abafowethu laba siyababona abafowethu abakhona la ngaphakathi abasondelile egameni lombutho womkhonto wesizwe njengoba nomfowethu uLokhuzana esibekela udaba la ukhona umfowethu umeya esizothi simsondeze eduzane naye aphinde abeke ukuthi ngabe yena ubeka kanjani kulolu daba esibhekene nalo. Mfowethu imeya yasendaweni ake sithole ukuthi cha izosibekela yona ibese ithini kule ndawo. Mfowethu siyakubingelela. Ngibingelele kuyihlelo le-TV ngibonge kakhulu. Cha mfowethu sizocela nje ukuthi nawe ukusilandise kafushane njenganomuntu okhona endaweni noma ngaphansi kwesimo sewadi kulesi simo esithe safika ukuthi ke imapha amagama ongathi wabeke nawe abalandeli baleli khasi ukuthi bawezwe ngokwesimo esehle kwekhaya laKaXulu. Ngizoqala nje ngokubingelela wonke umuntu nabalaleli nabalandeli balo uhlelo lolu. Umeya ke lo oyibeka esikhundleni. No, kubhlungu ukuthi sabantu abamnyama namasindle emnyama since the dispensation of democracy sisayithola sikulezimo esikuzona. Akufanele ke ngabe sisakulezimo esikuzona njengendle emnyama kakhulukazi nje bakuphethe uhulumeni oholwa iyona indle emnyama. Uzokhumbula ukuthi sindle emnyama kufanele ngabe njenge majority ekhona ezweni kufanele ngabe thina esibenefita kakhulu ezintweni noma kuyinsiza ngqangi zakulona lelizwe kodwa siyithola sikulezimo kule ndawo engikuyona ke sekuphiliswana VDM lazi ka Ward 79. Isimo sakhona kasihle ngeke ngize ngikufihle lokho ngoba sisayithola singenazo izinsiza ngqangi. Eyokuqala nje ingqalabutho ingqalasa izinto besiyidinga izindlu. Sifika kulesimo leso just because izindlu uhulumeni uhlulekile ukusiprovide ngazo ezanele ukuthi singakwazi ukuthi siphile impilo efanele ngabe siyayiphila njengabantu abayimajority eSouth Africa. Ukuqhubeka phambili nje ngingadla isikhathi ama departments ahulumeni ayasifeyila kwezinye izikhathi angazi ngoba noma mhlambe yingoba uyathu comfortable yini ngoba akufani nangalesikhathi masifaka ama service fisimsebenzi siyayithi we can work under pressure but under pressure subone kule situation le njengoba eshilo isikhulumi singaphambili kube more than 30 minutes ngoba ungifonelile nami ngoba efuna yona inamba ngamnikeza inamba sazama ukufona but it took them over 30 minutes ukuthi bakwazi ukuthi ba react ku situation esuke ikhona ngaleso sikhathi. Siyacela ke sihlabe ikhwelo ukuthi uhulumeni akasukume enze sure ukuthi abasebenzi bahulumeni bayawuhlonipha umsebenzi wabo ngoba ngaba sinaso lesimo esikusona njengamanje kube mhlambe bebesheshile bafika. Okulandelayo siyacela ukuthi ikakhulukazi njengomkhonto wesizwe ukuthi bonke abantu bomphakathi basinike ithuba njengomkhonto wesizwe siyathembisa ukuthi thina singenza kangcono kukona konke lokho sekukhona. And lastly umongameli wethu Baba Jacob Zuma ohlala ekhuluma into yobuntu siyamazi umongameli wethu a very humble president uthi umakhelwane akakwazi ukuba umakhelwane engekho umunye umakhelwane. Sihlaba ikhwelo ke sithi la ekhaya siyacela ukuthi nikwazi ukuthi nisilekelele la ekhaya njengoba nibona sishelwe yindlu ayikho
as we speak nje ayikho nendawo yokuthi abazofihla kuyona ikhanda. Siyacela kubona bonke osomabhizinisi wonke umuntu nomuntu ongekho emkhontweni wesizwe ongafisa ukulula isandla siyacela lula isandla. Siyabona amavolontiya omkhonto wesizwe aseqalile afika la ekhaya kwakhona ukuthiza afika nakho azokuletha. Siyacela ke sihlabe ikhwelo nakubaholi ke bawonke nje amaqembu akhona nawahulumeni ukuthi bafike bazosilekelela. Okubaleke kakhulu nako konke siyacela nje indlu ngoba into yokuqala ekhona ukuze umuntu akwazi ukuphila kuyaye kube indawo yokufihla ikhanda. Siyabonga. No, siyabonga kakhulu. Amazwi wabeka umfowethu ubeke kahle kakhulu. Ngicabanga ukuthi ke kuyazwakala kakhulu. Sisho njalo ke siyikhaya TV FM ukuthi ke cha la isimo sesisitholile sinjoba sinjalo esithemba ukuthi soloke sisilandele njalo njengekhaya TV ukuthi ke isimo salapha ekhaya ngabe sihamba kanjani. Uma kuukuthi wena uyafisa ukuphosa sivivaneni cha impela fanele usondele eduzane kuwona lo mndeni ubonakala ukuthi ke kulekeleleka kanjani ukuthi bathola indawo yokufihla ikhanda nokuqhubeka ke nomcimbi wonke wesimo esizokwenzakala. Ngicabanga ukuthi soloke sililandelile nje kancane lolu daba size siyofika nale maphetheleni. Sibonge kakhulu. Stay tuned.